Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Hey bo. Makatha, Hayi Masibisi. sisi kwenzakalani la wahlala wazodabukisa kwenzakani? Ngiyasebenza. Usebenzani emgaqweni? Hayi ngiyadayisa sisi. Eyi Uyadayisa. ngisebenza izinto eh kodwa ke cha khona akufani kuyazamazameka ngisathi ngiqukuluza kancane. Udayisani makatha yini oyidayisayo? Eyimpahla. Hey bo, makatha. Impahla bezenzenjani lezo zidayisayo sisi? Iy'mpahla nje zokugqoka lezi ke ke ihlukene ke nje. Makatha ngoba impahla zangoneni nje lezi. Nivumelana ngale nto yenza la? Hayi bo impahla angasayisebenzisi vele. Ngiyakuzwa lokho ngithi nivumeleneni ngakuthi wenze le nto oyenzayo. Hayi bo uzovumana ungoneni waphela iy'mpahla lezi ey'ndala uzozenza. Hayi makatha phela ezakhe kufuna asho ukuthi kulungile nivumelane. Hayi bo eh eh. Wazi ngani mhlawumbe bekukhona umuntu ade ade semcabangela ukuthi uzomnikeza zona. Cha Masibisi mina ngeke ngihlale nemali endlini ngoba ngibuka ukuthi akusizi ukuthi ngilo ngifukamele lezi iy'mpahla ngoba imali le. Imali Kodwa embi sisi kabi ayinzwa le. lento yenza uyakhuluma nomuntu Cha nanokuthi umnikazi wazo. hayi nanokuthi ngixubilwe Masibisi akuzona kuphela lezo ezinye ezinye ngihambe ngayo order ngenzela ukuthi ngifake ke kube ningi kuzama ukuthi kubalance. Kodwa Eziphi nje pho odile ngoba lezi ngubo ngibona iy'ngubo zakho. Liphi elinye i-secret socks, there's nama-secret socks. eh nephe ngiyadayisa nawo bagqoka phela abantu anti awagqoka noni. I-secret socks eliyisekeni. Eh ne. Sengikuzwe konke angikaze ngizwe umuntu edayisa ama-secret socks ama-secret socks mina ayisekeni. Izongena lisaphila nje leli secret sauce linani. Hayi mase Liyasebenza. wonke uzoba nedayisa amasokisi Kanti amasekeni. Umuntu mefika nje uzolithatha alithenge kuphi inkinga la? Khona lilodwa linjalo. Liphi elinye? Uyagula udayisa i-secret socks elilodwa. Eh nawe phela nje angithi mhlawumbe omunye uzomthola umuntu mhlawumbe ozofika athi eh uvele unelilodwa ufuna elinye ebese ngimdayisela leli ke njalo useyalithatha ke njalo. Hey bo makatha. Noma ngangafana wemasibisi Hayi. Hayi. Yini? Isikibha sesonto nje lesi. Vele isona sasenkonzweni. Manje mathe usidayisa kanjani isikibha sasesontweni? Sisesibhaliwe bed side. Makathe usidayisa kanjani isikibha sesonto? Hayi bo Masibisi angithi lana phela iziyafana vele ngizosithola esinye simhlophe. Isikibha sasesontweni nje asinasimanga, isikibha nje simhlophe, nginaso ke nezinye ezimhlophe izikibha ngiyosigqoka kodwa lesi nje ngiyabona ukuthi ngizothola ebomvu imali leni. We makatha. Yini? Kwenzakalani sisi? Ngani? Ushoda ngemali? Cha bo sisi ngiyapha uma umfazi nje vele ufanele uhlale uhlale udayise ulokuqhukuluza lokuqhukuluza. Ngiyaqhukuluza Ukuthi usungaze udayise ngisho isikibha sesonto, Eh, isivatho. Esami nje kodwa ke angithi uyasho nawe. Isivatho kodwa matha asifane ngubo zonke. Hayi nakho ke impahla zami phela vele amasekeni kuba kanjalo. Uma kusuke udayisa amasekeni kuba into vele kade kuyeyomuntu bese uyayidayisa. Ah noma wena ongazi ukuthi amasekeni asenza. Isiketi sakhululiwe. Awukhulu kabi engasayigqoki lokuyigqoka nje lento ukhulu. Cha ke ngiyabona kukhulu ukhulupheleke izinto ezingaka zisamlingana. Eh. Kodwa ke matha ngiyayizwa lento esho. Kodwa uyavumelana nomuntu ukuqala ukuthi ne uyavuma yini ukuthi ungazisebenzisa lezo zinto. Bese Ngamthengela. Wasithengelwa yimina ukhulule lesiketi lesi. bese kwesakhe angithi. Angiphiki. Usideselani pho ungakhulumanga naye? Hayi cha phela sifuna imali ngeke ngihlale phezu kwemali. Hayi lento ngeke ngiyibona de ngisedrobheni. Leli bhizinisi masisi ngilicabange ngisedrobheni. Ngabuka ngabuka abafazi bedayisa lapha emgaqweni la ufika uhamba uyicoshela ufika uyicoshela ubuthi. Laba kuthiwa odunusa. Yebo dunusa kanti. Ngathi hayibo. Le nto ayikho ngasekhaya. Ngabo ukuthi le nto njengoba ingekho nje ngasekhaya angihambe ngiyoyiqala. Ngiyiqalile sisi. Ngiyiqalile sebekhona sekofika wacosha omunye umfana Khona ucosha ibhlukwe leli ngathi Hayi, lesikole. hayi. Uyayitha khona okuthandayo khona okubonayo. Ngoba bengibuka la- Eh eh sorry yima. Uma ngathi kwenzakalani la? Awu Masibisi. Kwenzakalani lana? Ngiyadayisa nje. Makatha ingubo yami nje lena Hayibo ziyafana hayibo kanti ifana nayiphi? wena wedwa nokuthiwa Ifana nayiphi? Ifana nayiphi? Ongichazela ifana nayiphi? Ingubo yami ifana neyiphi? Ifanisa nekaba. Masibise manje wena wedwa onengubo elihlaza emhlabeni wena wedwa nje akusekho Kubo umuntu makatha ofuna- uzothatha ngisho iduku lakho. Makatha kwenzakalani ekhandeni lakho? Hayibo. Udayisa ingubo udayisa ingubo yami. Hayibo ubuvele ungasayigqoki nje Masibisi le ngubo. Bengizoyigqoka ngesikhathi sina ngithi bisihlala kuwena ngithi wayiboleka lokho lokho uye emembesweni wakamngani wakho okaze uzophinde ungibuyisele yona. Hayibo kahle Masibisi futhi wena le ngubo nje isincane kwenu. Ya eh isincane kwenu. ngizotshela wena ukuthi ingakanani eyami ingubo. Hawu manje uzoyikhipha phakathi esitolo? Isitolo isitolo lento yakho lento le. Ngiyadayisa phela Isitolo Masibisi. lesi. Isitolo lesi wazi ukuthi wena ungijwayela kabi. Udayisa kanjani izinto zami makatha? Udayisa ingubo yami. Okungcono-ke sisike ikhokheleke noma uzame ukuthi uyobuye uyifake enye imali-ke uma ngabe Hayibo. mhlawumbe khona hayibo. ekhona. Maka unesibindi makathi uzuyibhalile 50 rand. Yazi uyathi ungijwayela kabi wena. Masibisi uyazi ukuthi lelo nto 50 njalo- rand. Cha, uyazi into ebengicabanga ukuthi singayenza mina nawe uma uthi uyayifuna. Unganginika u-25, omunye u-25 uzobuya ulethe. Uyabona? Uyosindela ukuthi ngiyakholwa Ngiyakweletelana Matha. vele. Yazi uyosindela ukuthi ngiyakholwa. Ngaba ngiyakuthuka ngempela ke namhlanje. Ngani? Khonani la? Khonani la? Hayi mina singalishaya ibhizinisi yabona nje. Akulona iduku lami leli lamatha? Hayibo, wena unamaduku. Akulona iduku lami yini leli? Phela bekuyilona kanti njengoba ngisho Bekuyilona ungakalidayisi. ama-second vele kuba into osuke kade kuyinto yomuntu bese ngilidayisa ke sekuzoba into yomunye. Sivumelene umuntu. ukuthi sidayise izinto zami. Masibisi unamaduku kanti amaduku uyawadla yini wena? Hayibo kahle nawe Masibisi. Manje uzongithethisela yonke into. Amaduku namaduku inqwaba wena imibalabala eyahlukene. Usazukhala Matha iduku. kuyenzeka ukwazi ukuzibona ngane yakwethu uma unephutha. Usephutheni uyakwazi ukuzibona uma usephutheni. Iphutha lani ngizama impilo Masibisi. Shuthi mina fanele ngifele endlaleni. Fanele ngingaphanti mina Masibisi. Matha awukaze uze ufike awukaze uze ufike nje kumina uzongitshela ukuthi ulambile ucela ukudla ucela ini ucela ini nginqabe. Kodwa ukwazi ukuthi uboleke izinto zami kanti indlela yakho yokuthi ufuna ukuzidayisa. Oh ngoba mina fanele ngibe sicela nkobe sakho, ngibe sicashalala sakho. Ah, Kuyafana nesicela nkobe uma usuzothatha ingubo zami uzidayise. Hey umuntu Awusona isicela nkobe. omnyama, umuntu omnyama ngizama ukuzenzela yami imali. Ngento Uyangilwisa. zabantu. Uthi fanele ngizocela. Akukho kuwena. nokukodwa kwakho la ngale Hayi, phandle Masibisi, kwalesi awulethe sikibhe iy'mpahla. sesonto. Hey, Letha hlukana nami isitokwe wena. sami. Yazi ngizophelelwa isitokwe manje nawe uthi ngisitokile Usitoka ke izinto zabantu. Ha, ama-second phela vele kusuke kuyizinto ekade Wena kuyinto eliphi zabantu. makatha iyeke lento yebhizinisi iyakuhlula sisi uyezwana? Ah, ngiyayishaya. Lento yebhizinisi nje izwa ngami Yabona? iyakuhlula nje iyakuchitha awukwazi ukuthi yonke into ela ngaphandle kwalesi sikibha sesonto. Uzokhokha sisi, awuthathele uNomusa phela lazi bengicabanga uNomusa ukuthi angangena la. Uyagula wena. Yabona nje lama ngibu. Hayi Masibisi phela Hayi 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 uzokhokha nini? ngikhokhani. Hayibo Masibisi ngeke. Masibisi letha isitokwe sami bakithi. Inkosi yami, wi Masibisi yini ngempela? Hlanya wena. Yazi Yazi Masibisi indaba yakho uzokhokha. sefuna ngiyisukumele ugula ngempela bengilongi futhi ugula ngaphezu kwalo bengicabanga. Uzokhokha futhi uzokhokha. Wonke umzwa umuntu idabula. edayisa into zabantu. Uzunaba impela la uzonaba unabela ukudayisa into zethu. Ngicela wazi ke awusazi noma i-labour ke Masibisi makuthi uyayifuna ubungayenza i-labour ngikubele Kodwa eceleni. mathiwa ngiyakwazi ukulepha ngale penti ya 50 rand yami. Eh. Uyahlanya Ma wena. ungenayo imali umuntu uyacela labour. Umsangano webhizinisi lakho libolile. Hayi, siyamazi abantu umuntu omnyama nje angazi unjani. Umuntu omnyama angaqala ibhizinisi nje bamwise, bamwise, bamwise. Hayi, mina nje ngiyacikeka. Ngiyacika ngempela ngoba angisazi fanele ngize nje. Futhi fanele ngiyohlala ebelungwini. Ngabe abelungu nje makwaqala ibhizinisi bonke abelungu beza bezothenga kuyena. Angazi mina ukuthi umuntu ethi eqala ibhizinisi kufika abantu bezomlwisa, bethatha isitokwe sakhe. Buka manje isitokwe sami sesiyashoda. Siyashoda manje isitokwe sami. Hey, yazi. Fanele vele ngishintshe nje ngiyodayisa kwenye indawo. Ngibalekele uMasibisi. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni ukuthi fanele nisubscribe nina aniboni. Anisiboni, Ubakafelani hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni-like ni-comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.